Makhosi amakhulu, sanibonani kanzakutsamani kanzedlozi. I greet you all nje everywhere in the world. Bengifuna ukuthi ake sikhulume la ngesihloko esibalulekile usuku namhlanje. Ngikusho lokhu ngoba bayafika abantu, omunye uyakhalaza ukuthi makhosi sengiqiniswe kakhulu. Ngiqiniswa abantu izinyanga uthola ukuthi umuntu uthenjiwe noma uyabona ukuthi umuthi wawo uvumile uyasetshenzwa. Isihloko esizokhuluma ngaso isikhathi samanje ufuna wazi. Ngikhuluma ngokuqiniswa ukuthi how 100% guaranteed. Oqala nje before ke siqhubeka nalesi hloko, ngizocela uma usaqala ukubona le channel noma uqala ukubona ubuso omkhulu wasemakhosini. Mina ke ngumkhulu wasemakhosini indaba enhle exoxa ngofakazi. Uma landela isihlwele cha angikho kodwa lapho ngihlokoloza nje ngezibongo zami nami. La ngila uma uqiniswa umuntu akusho ukuthi wena yonke into it's 100% guaranteed. Kodwa if ufuna ukuthi ukwenze kube 100% guaranteed, yazi usukushiswa usukwenziswa ukwenza kanjani? Ukwenza ngokuthi uziphathe kahle. Ungahambi uhlokoloza abantu noma udala impi, udala uthuthuva ngoba nakho uthi wena uqinile. Oqala fune wazi uma uqina ekuqineni kwakho, whatever indlela osukuqiniswe ngayo, wahlaba inhlanga noma wanikezwa ingcweba noma uphupi, yonke into iyasebenza. Noma ungafaka incweba omunye afaka inhlanga eziqine kangakanani, kodwa into yakho uma ukhulume kahle ngoba phela umuthi ingane zakwethu awusoze waba namandla ngaphezulu kokuthi wena uziphethe kanjani. First of all, ukuziphatha kwakho ungahambi usukela abantu. Ungahambi uyishaya isifuba njengemfene uthi wena cha ngoba nakho uqinile. Akukho umuntu ozokwenza utho. No, ungahambi uyenza leyo nto. Ungahambi nje udala udweshu, udala uthuthuva. Secondly, zazi ukuthi into yakho ngoba into everything mwabu usukuyenza ayixhumane nedlozi lakho, ayixhumane nedlozi lakini la komalume. And futhi ekwenzeni njalo, sometimes kwesinye isikhathi umuntu usukuthi uqinile kanti usudedelwa yidlozi kwawena. Ukuthi hayi man lo mntwana uyeyisa uyadelela akeze imnethe kancane akeze ukuthi akukho 100% guaranteed lento ayisho ngoba umuthi awumbiwa ndawonye. Fune wazi ukuthi there is always a force, a spiritual force umuntu osuke kwelapha asuke kunikeze khona ukuthi 100% guaranteed. One oqala uyihloniphile nemigomo nembandela ukuthi okay ake ngenze nje uhlale uyithanda uhlanzeke. Secondly, ukuhlala uzithande, ungahambi nje ubhabhabala noma ungahambi nje uzineko wonke umuntu osuke nama ngoba abanye basuke beshawa ukuthi omunye umuntu uhambe nje ayitholele intombi noma ayitholele insizwa kanti inesinyama umthela ngesinyama kanakile. Umuthi wakho waphupha lapho ngoba noma ungaphuphanga umuthi ukhona egazini kodwa ayehla amandla. Ehla kanjani? Ukudeda kwedlozi lakho nedlozi lomelaphi esuke liseduze kwakho, usala umuthi usala egazini nawo usungase nawo amandla a strong ngaleyo ndlela ngoba the most powerful force okuyisuke yona eyenza ukuthi lento iexiste ama creators omuthi ngoba umuntu osuke inyanga osuke lapho usuke creator umakhi wento esuke izokuvikela noma ieda ukuthi abalwi noma amabutho akini, abantu bakini abasuke belela basuke belwa impi nezitha zakho nakho konke okubo kusuke kuvelele nosuke kumisele kuwo, kungabi namandla. Kusuke kukulekelela nje edlozini ukuthi lingawaphelana lilanini libuka ukuthi hayi bakwethu ake uhlomihle ikhali ngoba phela iyazi lokho. Ngisho nakuqala awungathi ngoba nakho usuku yempini noma ukukhona okushayayo usuzohlala uthule nje umuntu umbuke.
akusakaze ngempama kuhle kwento ey'nganekwane exoxe eBhayibhelini ukuthi umuntu akushaye ngapha isihlathi akakushaye ngapha isihlathi umbuke. Leyo nto angeke ngize ngithi ihlale bese nawe ugxila entweni enjengala. Umuntu uyaye avuke azithathe kube khona isihlangu avika ngaso. Lezo sihlangu ovika ngazo zizona lezo inhlangu zakho nawe osuke uvike ngazo. So-ke musukuthatha into osukuqine ngayo uyithathe uthi cha iyona uyiphono yakho bese uhamba uyishaya isifuba. Ukube kunjalo ngabe abantu abasuke baningi abantu abasuke be-powerful benamandla ngalendlela obona athi yabo lo muntu akathinteki, kodwa one day ngoba akekho umuntu oyohlala hlala engafi, akekho umuntu oyohlala hlala ungathinteki impi uma ngabe usempini. Kodwa-ke musu ukuthi ngoba nakho wena-ke usuqinile bese uyitshela ukuthi into zakho uzohambe udelela abantu noma uzohambe nje uyishaya isifuba, athi umuntu engakuthinta nje kancane wena usufuna ukukhombisa ukuthi wena kunento ekuwe khona egazini. Dlana umuthi uthule phansi, uqhubeke nempilo yakho, wenza impilo ibe ngcono empilweni yakho ngoba kusuke kukuvikela isitho sokungasazi uma ngabe usukuqina. Ave kubalekile ukuthi uwenze kahle, uziphathe kahle. Ngiyabonga ingane zakwethu, bengithi angidlulise nje lo myalezo ophuthumayo. Don't forget to subscribe, share on my videos. Ngiyabonga ingane zakwethu, thokoza, ngane zedlozi, amen.